ilanga inkinga ziyodlula ngelinye ilanga. Ubani manje futhi lo? Uphakafuna imali ke lo muntu. Hello, umekusola nganamali ngakusiza? Makuswali mina ngubani? Awu hey, ngubani? Still anginamali ngakusiza. Ubani othe ngifuna imali Makuswali? Time is money. So yabo njengamanje udla isikhathi sami okuyimali mina. Cause time is money. Hey, ngiyayibona imiss call yakho la. Bengisageza. Uthini boss? Voice note. Makuswali mfowethu, bengisacela ukwenzela ifavor la, yazi ngidinga imali. Hey boss, yazi ayifuni ukudlala le voice note yakho. Sokhuluma mase ngibuya ebank phela izolo ngithe ngikhipha imali lanqwamba ikhadi. Bayithatha yonke imali osikhuthini. Awumbuke. Usiyangibluthika mangabe sengithangi namanje. Hey, unethi uhole nje abantu bazenza umngane wakho.